Tapos, Ya, boss lady. Fusek wena. Hawu boss, sungaze ungithuke pho. Pho uzoyenzani? Uzofa isibhaxu, ngithelile ke mfana. Ha, awusondele mntama. Sesixoxa kancane. Ngitshelile ukuthi uzoshona. Ukuba bengazi, bengeke ngize ngize ngisho la. Phela. Wena, khona into engifuna ungenzele yona. Ingabe yini le boss ofuna ngikwenzele yona? Njengoba mina ngiyi-boss, wena uyi-queen, funa senze le combination. Boss, ingabe umqondo wokungishela loyo? Queen yami, queen queen. Thatha naluthando lwakho, thatha nansi inhliziyo yami. Ubani wadumi naye la? Yana. Oh, boss lady. Hayi, umngani wami. Akusiyona ile nto oyicabangayo. Sambulo ngiyenzile le nto ethe angenze. Kuwa manje ngigcwele igazi labanye abantu. Thanda le energy obe nayo. Yaze yancomeka. Hayi bo, uthi kuyancoma ukubulala umuntu, ade akubone ukuthi usathane. Buka. Awufethu. Awukeni. Lesicephe musulokho ngilandela. Angithandanga le ndlela okhulume ngayo kumina. Akuhlalanga kahle kumina. Ngiyakuzwa, kahle kahle umphathi wakho umbulali. Mbulali. Ususa abantu abamisa impilo yami. Okay, ngiyakuzwa. Manje mususa labo bantu uthumela abantu. Ayi lutho. Ngiyakwazi ukuzibambela umsebenzi. Bathi ungithumile nje mina. Iyiphi imbangela eyenza ukuthi yena ngithume wena? Ngoba wena uthembeke kakhulu kumina. Futhi asihambeni ngoba sekuhlungu. Baby, indlela ondijonga ngayo. Manje awusho-ke boy boy. Ngiyawubona umdlalo wakho waselokishini yabo. Kanti mina ngeke ngizwane nale nto lokuthi uhambe uthandana nengane yami la. Uyangithola? And futhi uma ungangizwa mina, akekho omunye umuntu oyomuzwa ngizwa. Uyabona umlilo lo? Ngizokuphendula ibrayi maka mina, chicken dark angizwa. Ngeke ngiyenze mina le nto eshoyo. Mina uSambulo ngiyamthanda futhi inhliziyo yami yonke. Mfana wami, uyazi ukuthi ifake engozini engakanani? Hmm? Umthetho khawuzwa nje la. Yagxabha ikhanda. Kwenze kuthiwe isala kutshela sibona ngomopho. Into engibizele yona la ukuze uyangikhulumisa. Mina uSambulo ngeke ngimyeke. Yabona wena, kuba ngiyakubona ngathi ikhanda lakho alithathi. Ngiyamthanda ngeke ngimyeke umshado wami loyo. Awuzwa? No bra lapho. No bra. Ubone kube ngaleli bhoda ngabe sibheka kalamagumbi kube mina nawe sikanje. Ngifaka wena mina la, yes. Ye wena. Kodwa nosaphila yena uqhubeke umhlanga noma uzoze ngizodlela kwezi. Ngizwa nawe. Uphofu and height unamazinyo akhevile. Vele ungikhombise kusasa leyo muntu. Hayi, sana. Yabona. Sengathi khona khona emva kwami. Awusho-ke Sambulo, ungibulalile. Oh, uthi ngenzeni mina? Angithi wena ufile? Hamba uye kubantu abafileyo. Sambulo, ungibulaleleni? Sambulo, ungibulaleleni? Sambulo, ungibulaleleni? Ngicela ungiyeka ngikho emodini. Ule yini mina ngenzeni? Angikho esikhathini sokujola, sacela uhambe ngifuna ukuba ngedwa. Hawi, kabuhlungu kanje baby. Ngiyacela, cela uhambe. Ngifuna ukuba ngedwa. Okay-ke babe, kodwa uhlale wazi ukuthi ngiyakuthanda. Awu kodwa Nkosi yami, Nkosi yami, ungifunani lona? Uzokubona okwabona oSawula mfana. Something. Angithi uSambulo wakuthuma ukuthi hambe ubulala. Ufuna siketule uSambulo. Ufuna sakhele uSambulo uzungu. Simgqibe la angeke kwaziwe khona muntu simgqibe khona. Yazi mfanami, ngiyakuzwa, ngikuzwela kude, kodwa ubaba walengane usebuyile. Zwanga. Zwe kahle.